Ya sanibonani. Khona omunye uke wacela lapha athi mkhulu ake ukhulume usitshele ngalendlozo okuthiwa igidelandlini. Yebo ke. Sengizobeka ngalo lendlozo silalele lapha. Angina baba, angina mama. Angina baba, angina mama. Ngambe ngihawule nhlutshwa lidlozi. Ayi. Ningezwa benikhohlisa lapha eMzansi ninabantu bakithi bangapha eZimbabwe abasemzansi. Kuze umuntu evele sizokutshela ke ngedlozi ethi igidelandlini ethi uyalazi. Mawungabuza abantu bomzansi nje igidelandlini yini lapha ke khona oyedwa oyaziyo leyo nto ngoba ayikho eMzansi mayikhona ifike nani. Niyangizwana? Igidelandlini ngumndawo oxhwalile nomndawo onakele nje la eZimbabwe makuthiwa umuntu unegidelandlini abangazi kahle nabangajuliyo bathi unedlozi lokuthakatha uyathakatha. Kwesinye isikhathi basuka beqinisile ngoba phela umoya luwana obubhubesi obundawo njengetotem yomndawo ibhubesi uyavuka kumuntu bewungasafuni ke ukuhlaba udle inyama eqinile nenoboya bese uhlaba khona la kubantu. Idlozi elisuka seliqhwalile kodwa belingumndawo lingakaqhwali leli dlozi suka kuyidlozi elinamandla kakhulu kodwa mangabe lijikela qhwala selijika libe idlozi elilimazayo. Yiyo lento esibiza ngokuthi igidelandlini. Abantu abanganalwazi abaningi bayaliqosha balwe nalo leli dlozi, abanye bazithole besenkingeni yokuthi ligcine nalo lijika lilwe nabo directly lishaye olimoshe kakhulu. Abanye bathola abantu abathi bayabasiza benganalwazi lokuthi leli dlozi liyendlishwa kanjani bese libenzela ezinye izinto ezibuhlungu kakhulu ezingakaze zabonwa. Ngikhula mina emndenini lapha kade likhona leli dlozi leli langena ugogo ozala ubaba uStefana wami. Wayengagaqa ngamadolo wayemkhulu esidudla akagaqa ngamadolo ubone eqhwanda inhlabathi njengenkunzi uzethi ngigwinye bani bese khuluma ngolulimi lwakhe ngingwinye yani ngigwinye bani ngigwinya biza igama lami biza igama lalabo dadewethu abancane ngaba sasikhumbula leso story leso. Uyabona into eyenzeka ngalogogo ibhlungu inzima kakhulu if ngakutshela. Lento yadalwa ukuthi abantu abasukumi balungise izinto kusese nesikhathi babe betshikelana ngayo abanye benukana ngumthakathi ku1010 akusinguye lo mthakathi lo muntu lo akayazi lento eyenzeka kuye namayisevukile khwanda umhlabathi lapha njengenkunzi afukule phansi ngekhanda abhodla umlilo yena uyabe engazi ukuthi uyenzani. So lento injengomkhuhlane kanti kulidlozi lokuthi mangabe lilungisiwe labuyiselwa endaweni yalo linamandla kakhulu liyelapha liyawugayida umndeni ezitheni liyeshaya nje makukhona ngabe kuza kuzolunguza noma kufuna ukugangela umndeni. Uyabona istory lesika gogo ngegidelandlini lento yagijima yangena kwabanye yangena ko-anti yangena kobani wahlakazeka umndeni kwaba khona abafa bengakhulumisani befungele namajoyi bengathelelana ngamanzi kwangena ijoyi lamakhala abovu abanye bengenwa izifo ezingaziwa ngenxa yezifungo isifungo siyahlaba belimala abanye beshona. Uyabona mangabe uthe wena ngichaze ngedlozi okuthiwa igidelandlini alikho eMzansi abanawo eMzansi ngeke ngaba nomunye undoda umabuza unina wagcina eshonele la eMzansi wayishadwe khona ngapho eSouth Africa wazala bona obuye wazoshonela manje la eZimbabwe. Sorry ngazi izinkinga zalo ledlozi namhlanje basasa nezinkinga lezo. Akusodlozi okuthola into yokudlala liyadlubulundela liyafoster linenkani angeke ulunge nje mawungazama ukuliprotesta uthi wena uzama ukulivimba. Ngiyakhumbula kwesinye isikhathi kuza uanti omunye kwakuthi mangathiwa kuzala abantu abangothika nabaprofeti laba abahamba bevundululana nabathakathi
ngiyakhumbula wahamba enqamula ngomfula waze wayogibelela imoto kude inyawo sesifutha ebaleke siya komunye umntana wakhe ole eHarare usewashona uAunt loyo limhleli lelo dlozi. Yebo babizana ngobuthakathi, mina namhlanje angibabizi ngabathakathi, kuyidlozi elalifuna ukulungiswa ngoba vele igide landini lingadlulela liyaloya ngoba liba nesihluku, umoya lwana ukuzingela, umoya okubamba kwebhubesi. Angazi niyangizwana, ukhona umfowethu obecelile ukuthi ke ngimchazele ngalo igide la. Kwathi ehambile lo uAunt lo wayale, kwazobuya omunye uAunt bevela naye khona leHarare bezolanda ugogo lo bethi uyahlukunyezwa, uhlutshwa ngabomakoti, uhlutshwa nangabanye bomndeni bamnuka ubuthakathi. Bafika bamthatha bahamba naye bamsusa endaweni esigabeni sakhe sokuzalwa. Ezinye izinto zigcina zingumthelela kubantwana, nabantwana babantwana ziyafuna ukulungiswa dark blue kumnyama kubovu. Niyangizwana? Babuya bamthatha bahamba naye Harare Mandarin. Suka la eLishongwe la eGwanda la eMagwe. Suka ngale zaminya ngazi kwenzekani, kwasho ukuthi nangu seze komunye umntwana wakhe ngapha eSholotsho Mathebeleland. Kanti nabo bathuthwa bathwalwa ngenxa yokusikwata bahamba bayolahlelwa khonala koSholotsho. Ekufikeni kwagogo ngale wabanjwa umkhuhlanyana sifonyana washona. Uthe eshonile lento yavuka indlobani leligide landini leli. Lashaya abantwana ubezele nabantwana baya ko 13 14 tshana ngama twins. Yashaya lento yavala ngamgcina enomntwana oyedwa. Uyangizwa yini? Ileli dlozi lelo kuthiwa igide landini, lidlozi elibi kakhulu, liyahlaba liyadla, alidlali. Niyangizwa yini ukuthi ngithini? Kubalulekile mangaba abantu bekhuluma nani ngalezi zinto babezazi, ngoba omunye uzofika athi ukuvusela leli dlozi uyalihlela noma ukuthwasisa lona, akuthwasisa ubuthakathi ushaya umndeni uqede nya kungasali lutho. Uyabona le ndwangu lezi enisifakayo ezinamathayika namabhubesi, abantu bamadlozi abaningi bazincena bazisaba kabi la eZimbabwe. Basabani yona? Basaba yona lento yobugide landini laleli bhubesi leli. Ngoba liba kabi kathathu lento le yomndawo. Iba umndawo nje oluhlaza still kuyithothemu yebhubesi. Bese iba yilento okuthiwa amalinda okungamabhubesi abehamba emane ewu4. Elimhlophe eliganu elibovu bese kuba ngelimnyama elinje. Akulumi mawungafika kwezinye indawo lapho kuthiwa kunemkhuba, mawumba isihlahla kumele ukhunge uthintino nifike uzenzele intando yakho, azovela lapha bhodla bhonge akuthele ngomhlabathi aqhwande imhlabathi akuthuse wokakukake lapha ngamalinda lawo. Uyangizwa ke ukuthi ngithini? Suke kungamalinda lawo, kuba nomndawo kube nawo amalinda. Amalinda awashintshi amalinda. Ngeke ulithola ilinda iseligide landini, kodwa umndawo uyashintsha ube igide landini. Bese kuza ke okugcina lento enicele ukwazi ngayo. Igide landini ngumndawo oye waxhwala, wangasazingela esigangeni, wasuzohlaba la phakathi, wangena kuma issues abantu, wangena endabeni zabantu, wahlaba walimaza, wabulala. Kuyidlozi elithi nje mangabe ningayenzanga intando yalo, lona liphendula ngokulimaza, liphendula ngokuhluphekisa, liphendula ngokuqakekisa. Liyalungiseka kodwa ngeke uzuze ulithinte ufika kuthiwa uyinyanganyana nje mpolofetinyana. Baningi abasuka bethi bangotsika bayokhipha abathakathi abanamagide landini. Abanye namhlanje bahluphekela ukufa nokuphila. Abanye bagula bangenwa ukugula bafa. Angithandi madoda abazalwane ningabi nakwazi ngendaba zakomoya. Nazo ke ngam angina baba angina mama, ungihambe ngihawula hlutshwa lidlozi, itsho njalo. Danki